Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel Umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Inkulumo kawelile ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana ithuse abantu abaningi ke laphana wengane zakwethu ebhala ukuthi imoto kakhuzani lena entsha ayivumi ke laphana wengane zakwethu uma ugqoke impahla zikakhadi. Ivele ingadumi ithi cheap clothes not allowed. Ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ngalolu daba ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinezele subscribe ucinezele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta ivideo entsha. Siyi-channel siyabonga. Ngalanda imbuzi ngayishaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalunokhamba indlela zami